Sanibona gama mkhulu nafu ngadla mesibonga. So right end ngidla tent. Please make sure subscribe e channel. I like le video khona uphinde ishare. Ngizokwenza le ngoma ethi lona baratang hophela. So ikhona nangesiZulu sinale culo kanje ukuthi mina angikwazi ukwacula amaculo angikwazi ngenhlobo but khona umsindo kanje eku translation yaso ini isiSuthu. So ngizokwenzela slowly into yakhona. Asike sikhombisa amakhodi transpose ami negative 7. Ngikhombisa amakhodi ngibambe nje ngendlela elula. But siqala ingoma. So ngibamba kanjalo ngendlela elula. So mesiqala-ke siqala kanjena-ke sesihlanganisa no-left hand-ke esizoqala uma uthanda yabona eyi yabo du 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 ngiyakubonakala kakhulu left so ngithi kanje. Then usaqhubeka. Yabo? So, yabo? Yabo so left arm uhamba nje. Yabo? Mase sithi so la so kanje. So kanjalo ungayenza wena isheshe uma uthanda uyisheshisa noma wenze slow but into efanayo nje into eyodwa leyo yabo. Sekuzoya ngawe wena ukuthi uwenza kanjani, baculele ngayiphi indlela, bafuna indlela esheshayo noma e-slow but amakhodi ayafana into eyodwa so.